Phakela mthakathi mfowethu. Sokubheka nenkunzi engumgabe wakamgabe. Lalela mfowethu. Le nkunzi odibana nayo njengamanje ikhuluma amaqiniso kuphela. Ubulaliswe phakela mthakathi. Ubulala lizwe phakela mthakathi. Wena lamandiya owaqosha izitolo. Kuyohlala wena. Awuna plan yokuthi idolobha lenu libe nabantu basebenzako. Why? Ube nenhliziyo embi kanjena. Wena phakela mthakathi. Nezinto zakho zamabutho akho ohamba nabo. Use your common sense. Common blangata. Lento niyenzayo ibhiliza umhlaba nina. Ufuna 5 million. Ukuthi wena khona ukudla wena nengane zakho uthi ayepota gate. Xosha abantu izitolo laba khipha khona ama-rains laba khipha khona le mali leyo yeka government ile mali enikwa wena futhi nina akekho umnikazi wedolobha lidolobha linabantu balo mara wena uyabaqosha abanye bayajabula bahamba ama-foreign bayakuba ama-foreign yebo bataya kibo lesitolo lesi bayarenda zona uyokhona uyesirenda wena awuna 10 rand ulalela khabishi qosha umuntu bekhanipha imali inyanga nenyanga imali leyo baba 350 mina wahola imali yabantwana awazi dibu yapi ninemali yebo niyavuma mara please use your common sense. Use your common sense. Ngoba into yonke eyenziwayo inesiqalo nesigcino nesiphetho. Balina nibone niphetha ngani. Phakela mthakathi uneminyaka emingaki wena? Uyahluleka kuba baba. Angikuthuki ngiyakubonisa. Uyahluleka kuba baba. Unemoto ezingaki? Naleyo moto yesikoloto. Usebenzaphi? Ucosha indlala phakela mthakathi ngokucosha ama-foreigner. Ngokuluthi into zabo. Impilo ophila yona akusiyo. Ngendlela wenza ngayo cha yimbi mfowethu. Shintsha lendlela ekutha ngayo. Lento oyenzayo ungaqalekisa abanye abantu bahambayo. Ungaqalekisa abantu bobukhosini. Ungaqalekisa induna ezingazi lutho ngesimanga sakho zobuvila bakho. Namuhla babathuka wena nengane zakho zonke. Uthukisa umndeni ungazi lutho ngawe. Nezukulwane nalento uyenzayo. Abanye abantu bangazi bangaboni bangakujabulela lokho. Bakhomende comment section bathi right. Mala babona ukuthi lizwe libhidlikile. Mangabe uyayithatha unguwe awuna under yinye bese uhamba uyoqosha umuntu uphethe abantu bayi50 obaholelako abantu bayi50 umqoshe wena bayahola phi labantu ungenisizi endlala kibo bathi sala ndayisala ngoba ukudayisa abantu bokufika. Uyabona apartheid ayisebenzi kodwa ayisebenzi mfowethu inqondo zakho zi2 asi4 u5 ufile very sorry udinga ukufundiswa la. Yes.